Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la subscribe ku channel ulike ivideo ebese ke uciphiza i-notification bell wenzela ukuthi ke mangifaka ivideo wena ke bese ke uthola i-notification then ngokusheshsha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku Trend TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lusemathini ngalelo suku inganza kwethu kwivideo phambilini bengikade ngizobika ngesigameko esibuhlungu kakhulu ke esithe senzeka kulona ke usuku lwanamhlanje. Isigameko senhlekelele yengozi eyenzeke eThekwini eSiphingo la obekubikwa ukuthi ke kudlule khona emhlabeni abantu abawu8. Njengamanje ke inganza kwethu kwi-update engizokupha yona ukuthi isibalo sabantu ke abashonile kubikwa ukuthi ke sesinyukile safika ku11. Kubikwa ukuthi ke udriver weTaxi yena ke njengamanje usavalelekile eTaxini. Okudingakalayo ukuthi ke kudonswe itruck bese bekwazi ukuthi ke besike iTaxi bekwazi ukuthi ke bekhiphe udriver, ngoba engicabanga ukuthi ke ingoba ama-paramedics kanjalo ke noma ama-forensics kumele afike kuyena udriver siqo sakhe ukuze akwazi ukuthi ke amcheck ukuthi ke ngabe ke naye udlulile emhlabeni okanye usaphila. Kubikwa ukuthi ke udriver we-truck engathi ke uyena ube nephutha ngoba ke truck iyona engene eTaxini ebiphethe abagibeli. Like ivideo, subscribe kwi-channel uphinde ucomment kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku Trend TV ngizohlezi ngikhona ngulethela ke indaba esematheni usuku nosuku asihlangabezane kwivideo elandelayo.